Sanibonani bafowethu. Namhlanje akekho ubhiki. Anginawo ubhiki namhlanje. Bafowethu, nginenkinga nama-group awu-2 aku-Facebook. I-group okuthiwa yingqwele zikaMaskandi, ne-group okuthiwa yinkumbi zabathandi bakaMaskandi. Bafowethu, those 2 groups agcwele abantu abangenangqondo, abantu abangacabangi, imikhanqala yabantu, imgodoyi yabantu. U-99% abantu abagcwele lo group leyo ke imbongolo. Abanabo ubuntu. Kugcwele izinja kulowo magroup lawo yi-2. 99% wenu nimgodoyi, and I'm sure anondle. Nimgulukudu yabantu besilisa. I'm sure anondle. Kwasemakhaya futhi kaningi. Nilezi nja ezibuka emakhaya ngo-Good Fridays nango-Christmas kuphela. Nizinja. I'm sure even ney'ngane zenu nizondla ngezondlo. Kwangenelela inkantolo ukuze nikwazi ukuthi nondle amagazi enu. Anabuntu nina. Sekaningi nginibuka niselebrate ukufa kwabantu. Nijabulela ukufa komuntu ukuthi ufile umuntu ukuthi nimbeke amathizetize. Lonto ngiqale ngayibona kumngani wami. Ngayibona ngangisekhaya kushone ugogo kaKhuzani. Izinto enani ibhala nibiza umuntu omdala ngegama elibi. Manje bengibuka amaposteni manje. Wangibuya emsebenzi nje ngithola ukuthi nidelela neyisa le ntombazane esishiye emhlabeni ubani uZulu Black Cha abani uZulu Glamour. Nina zinja nina nithi ingane beyihlangene nomgodi kweyiswa uSK anendaba nokuthi le ngane eshonile ishiye ingane zayo. Maybe kubo iyona ebiyemisisaka nina mgodoyi nina niyajabula nina zinja nina ningaqali ngayo lengane aniqali manje. Those 2 groups on Facebook agcwele izinto okumele avalwe anabo ubuntu. Where is your humanity? Inhliziyo zenu ngathi ayisekho kusele imbokode instead of inhliziyo anaswelo anayo imbeko. Ngiyafisa ukwazi ukuthi akufiwa yini emakini ninamgodoyi nina. Anibona abantu nina. Nizinja nina. Awukwazi ukujabulela ukuthi umuntu ufile. Kuthiwa kukhona izinto ezimbi abezenza. You cannot celebrate ukufa komuntu like that. Anabuntu nina. Ngiyafisa ukuthi emakini kuthiwa akufiwa khona. Noma ngabe kuthiwa umuntu mubi kanjani. As long as nje uma ubengabulali abantu, yes it's fine. Manje ukuthi naye ube umbulali ke hayi ngiyavuma nakhuluma noma yini efuna ikhuluma. But manje kufa umuntu ongakaze abulale umuntu lapha. Uneyingane lo muntu bafowethu. Nibhala amasimba nje la go Facebook. Ngifuna nazi ukuthi ngiyafisa ukwazi ukuthi emakini kaze akufiwa yini. Yes. Ayangicika. Engasile lezi.